Wemekuzela kunengoma la eh yesiZulu engifuna sisuse esiZulwini siyise esipedi. Okay, okay, ithini? Okay, ihamba kanje. Nakho-ke, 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 nakho-ke. Onakho-ke nke bangaki? Nakho-ke, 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 nakho-ke. Bawu 6. Hey, hey, uthi uyangithanda wena. Uqamba amanga. Hey, amayinga, inga. Into ehlangene yonke leyo. Nakho-ke, nakho-ke. Kanti usacula. Hey, wemekuzwela. Awahle ungiphazamisa ngisacula manje. Awuncese Dlamini. But mina bengifuna ukwazi ukuthi onakho-ke bangaki. Bawusikisa onakho-ke. Ufika uthi nakho-ke kawusikisi. Uthule kancane, uphinde futhi bese uthi nakho-ke futhi kawusikisi. Oh. Uthi seo ke se go be ke go bolela ka sona. Okay. Awuyisho ke leyo nto ihambisane no nakho ke nakho ke nakho ke kodwa usho ngespeed. Seo ke seo be ke go bolela ka sona. Seo ke seo be ke go bolela. Hayi mana ngeke. Ayi ayihambi kahle. Ayikho enye emfishane ezongena khaxa. Hayi Dlamini ayikho enye indlela engiyaziyo e, e, engahambisani. Awu. Kanti umbhedo onjani wena ohlulekayo? Awu. Dlamini mfethu sekungatshazwa amandla ami obupedi bami manje. Uma ungafuni ngabaza amandla akho obupedi, thola indlela ezolingana ngqo nalethi nakho-ke.